Jesus. Hallelujah. Asimshaleni izandla uNkulunkulu kakhulu. Asimshaleni izandla umoya ingcwele kakhulu. Thank you Jesus. Hallelujah. Ngizacela shalo uNkulunkulu izandla enkulu egameni lenkosi. Thank you Jesus. Ake nenze umsindo omkhulu nibonge inkosi. Nakho-ke ngiyakuzwa manje Umhlathuze. Jesu. For the last time I guess Peter said Yesu. Esimshani izandla kakhulu. Sithi kuwele Nkosi akekho njengawe. Akekho ongafaniswa, akekho ongalinganiswa nawe. Ake sibonge amazulu. Hayi ngomazalo ake sibonge uThixo. Jesu. Siyabonga kakhulu bazalwane, ake sibingelele. Sithathe lethuba sibingelele ibandla lonke umzimba kaKristu makoti weWundlu egameni lenkosi yethu Jesu. Sibingelela bonke obaba, sibingelela bonke omama, sibingelela bonke obhuti nosisi, bonke abantu abasha abakhona endlini yenkosi egameni lenkosi uJesu. Siyabingelela ipraise and worship team yethu egameni lenkosi uYesu waseNazaretha angayihli isibabi yeke layikho. Glory to Jesus. Sibingelela ukibone sibethu sandijene bethu, sibingelela yonke team yethu yama-ushers, i-team yethu ye-protocol, i-media team abaqala ukufika namhlanje. Bazalwane ngicela shaya uNkulunkulu izandla likhona nehlombe laMhlathuze lala unyaliso. Oh yes, oh yes, oh yes. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu mfowethu-ke usiphe cela naye nimshaya izandla osiphathele uhlelo. Thank you Jesus. Ake siphakamise izandla zethu nje kafushane egameni lenkosi yethu uJesu. Ngifuna siyongena ezwini lenkosi uJesu. Kodwa ngaphambi kokuba senzele ukuthi ake siphakamise izandla zethu sivala amehlo ethu. Glory to Jesus. Ake kuvume enhlizweni zethu namhlanje. Moya wami uthi yebo, uthi yebo, uthi yebo. Moya wami uthi yebo, uthi yebo. Moya wami uthi yebo, uthi yebo, uthi yebo. Moya wami uthi yebo, uthi yebo.
sishaya izandla ke sivula umlomo thina sonke bese siyakhuleka. Akakube lo namhlanje akhulume noNkulunkulu nami uNkulunkulu esiphi ithuba. uNkulunkulu khona phakathi kwale ndawo. Akoshaya izandla zakho ukutshela uNkulunkulu lokho ofisa ukuba kwenze empilweni yakho. Akocela uNkulunkulu nangalesi sikhathi. Akube lowo nalowo ayikhulumele nenkosi. Baba wethu ayigcwele egameni likaJesu. Baba egameni elingaphezu kwabonke amagama. Baba egameni esithi masilibiza. Baba kuthuthumela amadimoni. Baba kuncibilika izifo. Kubola Nkosi yonke imithi yamathakathi. Kungashuka Nkosi nezibopho. Kuvuleka iminyango Nkosi evalekile. Bayade uNkulunkulu ophilayo. Bayade langa lokulunga. Bayade sonini nanini. Bayade mhlekazi omuhle. Kubani uThixo enjengawe? Kubani uThixo engafaniswa nawe? Baba egameni likaJesu. Baba egameni eliphilile. Baba egameni elingaphezu kwamagama. Baba siyabonga. Usuku lonke Thixo wethu sithi lunga lwakho. Amandla onke angawakho. Bayade uNkulunkulu ophilayo. Bayade langa lokulunga. Bayade dwala lamandla. Bayade sonini nanini. Bayade mafunga angajiki. Bayade mathembisa feze. UJehova igama lakho. Akakho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Baba sithulisa imimoya. Nangalesi sikhathi sithi thulani imimoya. Khuluma uNkulunkulu ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngegama Baba linamandla. Ngegama Baba eliphilileyo. Ngegama eliphezulu. Ukwadlula wonke amagama. Asula izibopho uNkulunkulu wethu. Usisa imandla lakho. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngegama Baba linamandla. Ngegama Baba eliphilileyo. Ngegama uNkulunkulu wethu eliphilisa izifo. Ngegama Baba elivula iminyango evalekile. Ngegama linamandla. Igama lenkosi uJesu. We bless you. We worship you. We give you honor. We give you glory. In Jesus' mighty name. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you in Jesus' name. Amen and amen. Yes, mshayeleni izandla kakhulu. Praise the Lord. Singahlala phansi ekhoneni lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu. Amphinde futhi nishayele izandla egameni lenkosi. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu anibusise lonke. Kuyintokozo, kuyinjabulo futhi ukunibona nibaba ngaka. Ngiyacela nizishayeleni izandla. Hallelujah. Nami isithunywa sami siba namandla masibona abantu abaningi. Isithunywa sami sisebenza ngabantu abaningi akabonga uJesu. Ake nisishayele izandla ukuthi hayi sisebenza ngabantu abaningi. Nakho-ke bazalwane siyabonga kakhulu egameni lenkosi yethu uJesu waseNazaretha. Sibonge ithuba uNkulunkulu asinikeza lona. Ayive ibalulekile iSunday. Ukuyokhonza uNkulunkulu nje kubaluleke kabi. uSunday nje umise yonke into uzokhonza uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu usuka kuphe izinsuku eziyisikhombisa. Wabe sekathi yena ucela nje olulodwa. Lo 6 days ngawusebenzisa kodwa nje lolu lodwa lokukhonza inkosi. Ngisho noba kuthiwa ayi fanele kwaziwe ukuthi nje Sunday ngeke umthintelo. Fanele sibe uhlobo olunjalo labazalwane ababeka uNkulunkulu phambili noma ababeka uNkulunkulu kuqala before anything. Akabonga uJesu. Mina nje njengomfundisi wakho bafuna ukungibona emshadweni wakho
umshado wakho ufanele ube umgqibelo. Banivele lo mkhuhlane ekhaya bawufuna ukungibona fanele ningcwabe ngomgqibelo. Ngesonto nje mina angifuni ukumfihlela futhi ngoba ngikusho ngesonto nje angeke ngikwazi ukuyekela umsebenzi kaNkulunkulu engibizelwe wona ngiye emngcwabeni. Mina nje uplaneni ube ngumgqibelo, hayi lapho kuyongibona nempurampura yami ephephule ngivele ngishaya iziphelele ubona ukuthi awumpostoli ufikile. Ngesonto cha uthumela bona abefundisi lapha umbhamane noDlamini ngithi Dlamini kusebeke novela na umzalwane novelelwe umkhuhlane akabonga ukuthi ngoba ngesonto ushumela indawo ezintathu. Manje uyabona ukuthi kusuke semingaki imiphefumulo nje kusuke sengilimazile isuke seyimningi kakhulu. So into zethu nje asizenze ngomgqibelo lapho mina noma ngathiwa ukuthi uzongibona ngizofika noma ngathiwa kude ke unless bakuphesha kwezilwandle awukusema ekhaya nephesha sorry man ngengikwazi ukufika phesheya kodwa as long nje kula eSouth Africa ngizawufika. Ya sengizoshaya impurampura egameni lenkosi ngicela nemshalo uNkulunkulu izandla. Akho bazalwane sibhekene kuleli viki elizayo sizophinde futhi singene kwinkonzo yokuzila ukudla sobe sikhuleka ngamandla amakhulu ngomhla ka-29 Sunday ngomhla ka-29 sizobe singekho la kodwa sizobe sikhona Umhlathuze kodwa hayi la sizobe siphezulu entabeni sizobe siyokhuleka ngomhla ka-29. So ufisa ukuthi ke nibambe ni-invite nabantu nabaseThekwini nabo ngibatshelile bayehla kuzothi baqede ukushumayela eThekwini nje zaba early futhi Sunday ngomhla ka-29 sobe sikhuphuka intaba inkonzo enkulu yasentabeni. Uyabona Nkosi yami mawukhonza la ekhaya ungabusisekana angazi ukuthi uyobuthakathwe ngamuphi umuthi. Inkosi angazi ukuthi nalokuthakathile uyobe wenza ngamuphi ngoba sikhuphuka intaba manje siyakhuleka la sibuya ku celebration siwabonela amandla kaNkulunkulu esekubona ku celebration sesiyobona phezulu entabeni bazophuma abantu bazophuma siyaphezulu entabeni mhla ka-29 sese arrangeile senza ama bookings yonke into sokukhuphuke intaba. Ngicela abantu beze nabantu abagulayo abadinga imisebenzi ngicela beze nama CV abo beze nama driver's license abo abanye baphathe ama bank card abo ngoba ikhadi lakho soloko labuya kwamashonisa ayishem alintshontshe imali yakho alintshontshe. So ngicela ningiphathele amakhadi yenu kunemoya nje engekho right kulama khadi enwasebenzisayo fanele wabeka isandla. Abanye bazongiphathela ama-ID book wabo egameni lenkosi noma yicopy akunandaba kodwa bangathi ungaphatha mangabona sesenale lihlaza nje ufana nami uze nalo green book wakho mangabona leye card uze nayo leye card ngifuna nje kuzobe ngikhuleka. Laba abathendarishayo abanamabhizinisi ngiyabacela kakhulu kubantu abafuna ukuthendarisha noma abathendarishayo kule nkonzo yasentabeni. Ngifuna ukukhulekela abantu abanamabhizinisi unebhizinisi unespaza shop udayisa amagwinya ukuyibhizinisi kuwena oyisebenza. Ngiyacela bazalwane kakhulu nize nalezo zinto. Unemiqasho uyaqashisa unelokhuzana neimoto mhlawumbe oyiqashisayo unamatekisi unani okuyibhizinisi kuwena ukufakela imali. Ngicela ukuthi ke ningiphathela lezo zinto lezo kule nkonzo ngomhla ka-29 ngizobe ngikhuleka ngimcela uNkulunkulu ukuthi inkosi evula nizombona uNkulunkulu nizobuye ningibamba ngesandla nithi baShabalala sikubamba ngesandla. Hayi uNkulunkulu wakho hayi uyasenza izinto mshaneni izandla kakhulu nakho ya ningakhohlwa ke next week sizongena kwinkonzo prayer and fasting sesikhulekela lenkonzo yasentabeni egameni lenkosi uJesu. Intaba ke sizobe sekuyona sizonitshela kahle next week ukuthi sizobe sekuyiphi intaba egameni lenkosi ethu uJesu. Ayibonge inkosi mshaleni izandla uNkulunkulu nakho
ngiyacela nje abantu ukubona abantu aqala ukufika phakathi kwethu abakhona abathi ngiyaqala ngizwakala kahle bazalwane ngiyangizwa kahle ngizwakala kahle amen ngiyacela ukubona izandla zabantu abaqala ukufika phakathi kwethu abathi ngiyaqala nje baba ukunyathela kule ndawo ngimenyiwe ngi-invitewe hawu Jesu umsindisi ake nibashalengeza hayibo eqala ukufika la manje nasenifana nabantu basemhlathuze kangaka salani senihlala la ningabe nisahamba uyaqala ufika nawe sisiwami awusafani nabantu bala kusho ukuthi ubhilonga la kulendlu mshaleni izandla naye kakhulu nakho-ke msizani lo amama lapha ama-asha msizani Nkosi yami ukhona u-asha eduze kwakhe kulungile cameraman mina ngabe nguye cameraman ngabe sengiyayibamba le yanto ukuze uNkulunkulu makenza i-miracle simbone engena simbone noma esephuma ephilile umuntu kaNkulunkulu mshaleni izandla uThixo siyabonga kakhulu ke bazalwane uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi ethu Jesu ngiyacela ukuthi singene kule viki ezayo okunye engizokucela ngizoniphinde futhi bazalwane nginicele angayikhulumile manje sizoyikhuluma sesi off air ngoba eyabazalwane akusiya wonke umuntu babukele basibukele emakhaya nganikhohlwa kanjani Nkosi yami sanibonana emakhaya egameni lenkosi siyanibingelela bashayeleni izandla ababukeli bethu be-Eagle Mountain Prophetic Ministries ngicela bazalwane singene ezweni lenkosi before singena ezweni lenkosi ngicelile kakhulu ukuthi ngicela nibozibamba intshumayelo engizenzayo ngoba angishumayeli mina nje ngoba naku ngazi iBhayibheli kodwa konke engukhulumayo uNkulunkulu usuke engithumile so now izinto zami mangathi uyangibukisisa kahle esikhathini esiningi sinama sequences zihamba ngendlela angidlabhazi ngithi la uma ngabe ngihambisa izinto ngizihambisa ngesequence ukuze abazalwane bekwazi ukuyilandeleke into yami noma ngathi uyayitracer itraceke ngiyakusaba ukudlophoza bagcina abazalwane ba-confuse bangabe basazi ukuthi kahle ithini indaba yethu la umuntu ke o-understanda iy'khathi zikaNkulunkulu nokusebenza kaNkulunkulu umuntu omlalelayo ukuthi uNkulunkulu uthini umuntu obuka iy'khathi zokuthi Nkosi uma ngabe isikhathi sinje kahle ithini into yethu ngoba bazalwane sesindlulile thina ekukhonzeni uNkulunkulu sikhonzele ukuthi mzukwane uvelelwa isifo kube khona umfundisi emncwabeni wakini cha sesandlula thina lapha thina sakhonzeli ukungcwatshwelwa haleluya asisakhonzeli ngoba abantu abaningi baye esontweni ngenzela ukuthi mzukwane kuvela isifo kube cha sesandlula thina lapho thina sakhonzela ukuthi makuvele thina sesikhonzela ukwenza intando kaNkulunkulu uma size la sizokwenza intando kaNkulunkulu uma size la sizolungisa izinto zethu noNkulunkulu ukuze mzukwane kufika lona suku kungabikho ukudonsisana ngemimoya yethu nikhona abangcwele silapha nje sikwiposition esisendaweni la khona esilinde khona inkosi uJesu ukuthi mzukwane ibonakala lokuguqulwa abantu nathi sihlwithwe sihlangane nayo inkosi emafini akabonga uYesu. Now I want to talk very shortly because udlamini ucele iapology hayi uthi mimoya ngimsebenzise kanye udlamini emsebenzini sebathi hayi udlamini ubuye uzosebenza abantu abaningi bathatha ama leave ngathi nakho konke lokahlezi lapho udlamini akaze bamfonele emsebenzini nele nje ngithe ngimsebenzisa kwa interpreter last week emsebenzini base babona ukuthi hayi akangene ngesonto kodwa ke noma kunjalo uNkulunkulu kashintshi ukhona. Ngicela sibuye ke masinyane bazolwane ngithe uqala kwale nyanga siphuma kwinyanga kaSeptember inyanga ka9 onyakeni so now spiritually unumber 9 ngoba eBhayibhelini zonke inamba zine meaning ayikho
ayikho inamba enganamini. Ama-numbers I've realized ukuthi thina sicabanga ukuthi ama-number maningi ahamba kuma-million, but if you can look at each and every number uyabona ukuthi ama-numbers they repeat themselves. Aqala ama-numbers ahambe nga-1, aphinde azirepeat ahambe nga-2, azirepeat ahambe nga-3, azirepeat ahambe nga-4, ahambe nga-5, ahambe nga-6, kodwa kusuka kuyinamba eyodwa. Kahle kahle ama-numbers abantu those who did abaqala lapha eGibhithe, because bona baqala into i-mathematics, abantu baqala i-maths now. Ama-numbers they understand ukuthi ama-numbers kahle kahle uma sephelele awu-9, i-numbers endlini noma ngaba u-10 million, u-10 million consist of 1 no-0 nabo 0 abaningi, usuyabona ukuthi inamba eyodwa. So ngifuna ukuthi sibambe lento because according to iBhayibheli, numbers they are 9 on in all, and each and every number in a meaning yayo. Started from 0, umasibala inamba sithi siqale ku-0, sithi 0, bese sithi 1, bese sithi 2, bese 3, sithi 4, sithi 5, sithi 6, sithi 7, sithi 8, sithi 9. Uma sithi 10 kahle kahle sisuke seyiqale phansi because kusuke sekuno-1 lo esiqale ngaye, no-0 lo okuqalwa ngayo kuthiwe 0, 1. So everything is started from 0. Ayikho into eza emhlabeni yona vele seyi-complete. Yonke into iqala from ku-0 ikhuphukeke ithi 1, ama-stages lawa, ama-levels lawa, athi 2, athi 3, up until into yakho ize ibe completely. So now when you look at numbers, ama-number nje basithi thina qala ku-0 at 1, 2, 3 until ku-9. Now all those numbers biblically uNkulunkulu sinikeza ama-meaning wazo ukuthi 0, what is the meaning of 0? uNkulunkulu makafika empilweni yethu ufika singo-0, singunobody. uNkulunkulu asithathe asenze abo somebody. Aningizwanga manje, aningizwanga manje. Bese siza ku-number 1. U-number 1 inamba kaNkulunkulu le. eBhayibhelini uma kavela u-number 1 lithi iBhayibheli ekuqaleni, in the beginning u-1 lo. Bese izwi likaNkulunkulu liyaqhubeka lithi ekuqaleni uNkulunkulu wadala umhlaba nezulu, amazulu. That is number 1. Abesathi uNkulunkulu nginguJehova igama lami, ngaphandle kwami akekho omunye. Number 1 loyo. There is only one God in the entire universe. Ezulwini munye uThixo, emhlabeni munye uThixo, ngaphansi komhlaba munye uNkulunkulu, ngaphansi kwamanzi munye uNkulunkulu. Number 1 inamba kaNkulunkulu ukuthi I am God alone, besides me there is no one. Number 2 inamba, number 2 inamba kaJesu le kahle kahle. From the Old Testament to the New Testament, Jesus appears as number 2. There are 2 numbers as chaza uJesu. That is number 2 and that is number 8. Number 2 and number 8 in number zika Jesu, because number 2 kahle kahle is a number of witness, it's a number of testimony, it's a number of balance. If there is a male, there is a female. Nekhumbula indaba kabalance angisho. If there is black, there is white. Nikhona manje. Number 2 inamba yokubalansa izinto. Shuthi-ke masikafika ku number 2 izinto zethu azikho balance. Number 2 ngithi mina inamba kaJesu le, because there is an Old Testament, there is a New Testament. The Old Testament, it talks about Jesus, which is the First Testament. It talks about Jesus himself. Ngaleso sikhathi uNkulunkulu kubantu wayengakambulwa. That is why ethi uNkulunkulu kulabo bantu ngaziveza kubo njengoJehova uNkulunkulu wenyama yonke, kodwa abangiqondanga. Uthi ngaziveza igama lami nginguJehova. That is why abantu emandulo they struggle to understand ukuthi kahle kahle ubani uNkulunkulu. Nisekhona manje namba nami. So now that is why uJesu nakafika kulo waseSamaria uthi kulo mSamaria, nina maSamaria nikhonza eningakwaziyo,
kodwa thina lokhu esikwaziyo ikhona esikukhonzayo. Usethi-ke uJesu kulomSamariya, siyeza isikhathi lapho khona uNkulunkulu azovusa the true worshippers. Uyachaza ukuthi uNkulunkulu uzovusa abantu abazomkhonza ngeqiniso. Useyaqhubeka uthi isikhathi siyeza futhi isikhathi sesifikile. In other words uthi lesikhathi nasi lese besilindelwe umhlaba abantu. Sesiyayazi into esiyikhonzayo. Asisayifuniseli ukwazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Umzalwane one-knowledge yokuthi uNkulunkulu ukhona. Umzalwane onesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila. Uma ngabe eyithola engena phakathi kweyinkinga akadideki, ngoba khona abazalwane abadidekayo masa phakathi kwenkinga, ngoba usuke efuna ukulungisa inkinga. Dideke manje umzalwane, useya consulta, useshona ngapha, useshona ngapha. Kanti kufanele abuke uNkulunkulu engumqalisi nomphelelisi. Hey, bamshabalala zike ibhede izinto ungazi ukuthi uthatheni uhlanganise nani. Kufika abantu bathi hayi man, ukhona umuntu ongapha kuthiwa uyasiza, bese ugijima uyakusuke vele akuthola vulnerable. When you are vulnerable, mangabe vulnerable yonke into kuwe iyasiza. Kodwa uma ngabe umazi uNkulunkulu, lithi iBhayibheli abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo, abamaziyo uJehova wabo, abafaniswa nentaba yaseSiyoni, yona engayikunyakaziswa, yona engayi, abanye amagama zithi ifika ama-storms abanyakazi kuposition yabo bayema. Kufike lokubeme, kufike lokubeme, ngoba umuntu omaziyo uNkulunkulu wakhe akanyakaziswa izehlakalo zalomhlaba, sinyakaziswa izinto. Thina sima abantu baze bathi nina kuyoba kancane nomfundisi no kwangathi kuyikhona into anibambe ngayo. Sima thina siphakathi kwesimo kubheda, kunganamsebenzi, kunganalutho, kodwa sime nje phambi kaNkulunkulu, simethemba uNkulunkulu. Phakathi kwabantu sibonisa ubustrong, bathi nithembeni, sithi sithemba uNkulunkulu. Sihleke phakathi kwabantu, kodwa mase sibuye nemumva ekhoneni lethu bese siyalila phambi kaThixo sithi kodwa Nkosi, sasingaze sihlekwe yizwe abantu abangakwazi. Nkosi yenza something. Sangaze ngiyoconsulta ngezangomeni, ngeyinyangeni, ngiyakubathandazi, ukhona Nkosi yenza something. Asilo hlobo oluveza inyembezi phambi kwabantu, ngoba mamzalwane nje inyembezi zakho ungaboyiveza phambi kwesitha sakho, phambi kwesitha sakho. Actor strong, actor ngathi lento ayi-affect kanti iyakushaya, kodwa ekhoneni lakho bese uyancibilika. Ungabokhala phambi kwezitha zakho mzalwane, ungakhali phambi kwezitha zakho, ngoba wakhala phambi kwezitha zakho ziyasizakala. But yasimtholile ukacabanga ukuthi uzophelela phambi kwezitha. Vela nje umuntu othokozile uveza izinto, kanti uyazi ukuthi ngilimele, shaya lento, kodwa awuveli njengomuntu oshayekile, ufela njengomuntu ostrong, kodwa naso wedwa. Abangani bangasekho, abazalwane bangasekho, abangani bangasekho, uyekhoneni lakho so weak, uqeka amadolo, uyasezehla uthi uwedwa awukhali phambi kwezitha zakho, ngoba zizoqinisa kakhulu, kodwa phambi kwezitha zakho u-actor strong. Baze basole bathi hayi lo muntu uthi uyasebenza kahle, ukusebenza kodwa ngoba ithemba lakho alikho ebantwini. Izwi babusisiwe abathemba nabo likuJehova. Hawu bazalwane, hawu bantwana, ngakhuluma kodwa yini lapha Umhlathuze ngisho ukuthi uJesu nguye izolo, nguye namhlanje, nguye naphakade, akaguquki, akashintshi.
17. Luke number 5. Verse number 17. Into enza ukuthi abathakathi ba-experimente izinto ngawe. Mana umuntu ofunda ukuthakathwa ufunda ukuthakatha ngawe. Yilo ukuthi njalo mawuvelelwe izinto so ukhihla isililo phambi kwabantu uyakhala abantu uyakhala. Awuzalwane nje uhlakaniphile awukhali phambi kwabantu. Ngisho sezikunetha zikushaya kodwa phambi kwabantu uveza izinto. Uveza nje that happiness engekho ngamani uyifake ufake happiness uhleka into engahlekisa uhleka into engekho ubuza ukuthi ziyangibuyela la ngokwenza njalo isitha sakho usithena amandla usiqeda amandla kodwa nasikubona ukhala ungaboveza inyembezi zakho phambi kwezitha zakho zizosizakala ngawe enter strong phambi kwezitha zakho. Umthakathi ehlanganisa izinto zakhe aphonsa athi abese yalalela abese yabuka fanele alalele angezwa lutho fanele abuke angaboni lutho akubone nje lokuhamba. Nje uvela inkosi yamsolo ingikuphicture kuphi uyasuyabonisa nawe yakhona la athi umthakathi inkosi yami athinte khona la inhliziyo ithi ifa akhuluma ngabathakathi unabantu abahlushwa ake nginikeza abathakathi ukuphumula banike ibreak abathakathi kodwa ngeke mina ngize ngibanike labo bantu ibreak koze kubuye uJesu lo nje bajovile abathakathi ngoba umthakathi umuntu onenhliziyo embi ongafuni ukubona umuntu omunye ephumelela empilweni. Umthakathi umuntu onenhliziyo egobile. Umthakathi umuntu obona into enhle yenzeka kuwe abesathi nami ngiyafuna umthakathi ubona umuntu obona umuntu ephumelela izinto zakhe zambe kahle abesathi angeke mina ngizohlula hoyibani ngeke mina ngizohlula hoyibani. Ngiyeke labathakathi uzofunda mntwana mangabe ukhona la uhlusha abathakathi hayi bazoyidela inkani ngaphansi kwelinye ibanga ngaphansi komunye umfundisi abazoyidela inkani bayoze bakulandele baze bangene phakathi la okhonza khona balinde babone ukuthi ngikunika ngingakuniki lutho kodwa lokho enginakho ngikunike kona egameni lika Jesu ngoba izitha funda mntwana momqathu uhlale phansi ngicela ngiphendle incwadi kaLuka chapter 5 sizoqala ukufunda ku verse 17 mana la funda incwadi kaLuka chapter 5 Luke chapter 5 verse number 17 kwathi ngolunye usuku cela ukuthi uyibambele kwathi ngolunye usuku yena esafundisa kwakuhlezi khona abaFarisi kwathi ngolunye usuku bakuyisinagogue ngoba during those days abasonto noma amabandla noma indawo i-assembly lapho ekuhlanganyelwa khona abantu beze bazolalela le ndawo bebezothi isinagogue. Isinagogue indawo yokukhonzela lesi ngalesilimi lanamhlanje esithi ngisayi church
asebenzisa ulimi lanamhlanje noma ngisebenzisa ulimi lakudala. Kwathi ngelilanga efundisa kuyisinagoge. Kwakuhlezi khona abaFarisi nabafundisi bomthetho. Now kwathi efundisa njengoba ngimi la phambili wayefundisa emelapha phambili kuba nje leli isinagoge kugcwele abantu uyafundisa cela kusekubambela he was teaching people. Now amongst the people ababekhona in the synagogue there were Pharisees bekunaba nabafarasi phinda mntana mlelo gama kwakunabafarasi. Kwakuhlezi khona abaFarisi nabafundisi. Kwakuhleli khona phambili abaFarisi nabafundisi ngoba yebo nabefundisi kodwa kahle kahle abafundisi abafundisa izwi likaNkulunkulu abafundisa umthetho kaNkulunkulu. Wathi emile phakathi kwabo kwakunabantu phakathi kwabantu kwakukhona nabaFarisi nabafundisi Babephuma emzini yonke yaseGalile naseJudiya. Now kwakunengqungquthela la bebeqhamuka zonke indawo besuka endaweni zabo beze kulomuzi waseJudiya. Namandla enkosi ayekubo ukuba baphulukise. Sicela ukuthi sikubambe lokhu ke ukuthi ke namandla enkosi while he was teaching amandla kaNkulunkulu amandla enkosi ayekhona phakathi endlini. Bheka ke nanko amadoda ethwele ohlakeni umuntu ofe uhlangothi. Nakho ke sesiyafika la siyakho. Bheka ke nangu uyafundisa abaSadusi nabaFarisi baphethe amabholpen abomvu. Yonke into ayifundisayo bayamakha. Ngoba laba kwakuyigcina umthetho abantu ababefunde umthetho abantu ababe accuse abantu ngomthetho abantu babema ema supermarket bagqoka impurampura uma bebona umuntu enza something bathathe umbhalo bamfundele umbhalo ukuthi ukwenza ngaliphi igunya lokhu ngoba umthetho uthi. Now babeze ukuzozwa amadoda aziwayo endaweni agqoka impurampura ahleze afuna ukuzwa ukuthi lo uthini ngoba sesizwile ngaye lo ukuthi lo ushintsha izinto ezingamasiko ethu thina abaJuda lo uphendulela ashintshe umthetho kaNkulunkulu lo uphendulela ibhalo. Now they wanted to accuse him abezanga kwisynagogue noma esontweni ukuzokhonza uNkulunkulu kodwa babezomakha amaphutha uJesu azowenza ngenkulumo yakhe nangezenzo zakhe. Now remember lithi iBhayibheli khona lapho amandla kaNkulunkulu ayekho. So in other words, where there is a power of God, there is no way with miracles they won't happen. Where there is the presence of God, people will be delivered, people will be set free, demons will be cast out. Where there is a presence kaNkulunkulu. Now they wanted to see ukuthi lo muntu kahle kahle ngoba asimazi siyawazi ama university nama college wabantu abafundisa noma abafundele iBhayibheli nokugcina umthetho lona asimazi lo kodwa sizwile kuthiwa naye ufundisa ngomthetho kaNkulunkulu. Now we want to see ukuthi njengoba yena angafundanga kunama university nakunama college thina sifunda kuwo sifuna ukuzwa ukuthi uzothi wabheda nje siyambamba siyamshaya lo ngoba udukisa abantu. Now they wanted to accuse Jesus. Bebafuna any mistake azoyenza bese bambamba ngayo. Kwasho ukuthi lo muntu omephambi kwabo lona uye lo iBhayibheli elikhuluma ngayo. Lo omephambi kwabo uyindodana kaNkulunkulu ophezulu. Lo omephambi kwabo wazinhliziyo nemicabango yabo njengoba bahlezi la uyazi ukuthi lo ula inkonzweni kodwa ingqondo yakhe umphefumulo wakhe awukho la usekhaya kuyibhodo alishiye estofini. Uthi umususenkonzweni ukhumbula ukuthi
ngishiye ibhodo bese uthandazela nje ukuthi Nkosi kodwa ngoba liku1 amanzi ngiwathele abamaningi kodwa akukhonzeki kahle ubathe uyashumela umfundisi ucabanga ibhodo lishiye emuva ula kodwa mase sikhuluma ngawe kahle kahle wena awukho la kukhona isiqu sakho wena usekhaya ebhodweni olushiye ku qeda mntana bazongizwa ngelinye ilanga bheka ke nanko amadoda ethwele ohlakeni umuntu ofe uhlangothi na inkinga uyafundisa umbuso kaNkulunkulu utshela abantu ngombuso kaNkulunkulu asafundisa kanjalo baphumile abantu iJudiya lonke kugcwele kuvalwe ngomuntu emnyango akusangeneki nanka amadoda athwele umuntu owayefe uhlangothi bayafika nalomuntu bamthwele ukhona umfana omncane la umfana omncane sheshisa uze lapha phambili come here boy you come here yes wasala cela amadoda awu4 men mana lapho sa mana la imfowethu ngacishe kakhulumisa kwaGoliath uyazi inkulumo kaGoliath ibona uDavid wathi okay asiyeke mfowethu sephendula ngelinye la wena sana mana la now asibuyeni ke ngoba iBhayibheli akusomlando nje wezinto ezenzeka ezingasasebenzi manje hawu ngibona kahle uBishop lo lapha emva hawu umshaleni izandla kusamcela Nkosi bless you sir so siyabonga mfowethu ngosibusisa amen asibuyeni ke buyani kimi sikhasame sincane now we are making iBhayibheli ukuthi liphile kubantu now khona lapho kwase kufika amaqala lapho sisi bheka ke nanko amadoda ethwele ohlakeni umuntu ofe uhlangothi na uyafundisa ngithi yena ungaphakathi kwisinagoga kugcwele kuvalwe ngumuntu emnyango ayafika ke amadoda emnyango aphethe noma athwele ngohlaka umuntu ogulayo ofe uhlangothi na uma befika iBhayibheli lisho ukuthi ke lo ofe uhlangothi wazalwa efe uhlangothi noma waye umuntu ophilile ngokuhamba kwezikhathi wayesefela alisitsheli lutho iBhayibheli ngalokho kahle kahle nathi asikho interested ukwazi ukuthi kodwa nje sifuna ukwazi ukuthi isiphetho salendoda sithini na uthiwa ke ekugcwele lapha kuvalwe ngomuntu emnyango lamadoda ke ajikeleza umnyango uvaliwe kumi abantu abantu bafuthu siphethe umuntu lapha khona ngathi abadala ungena plan bavimba abantu bavimba lamadoda athwele uhlaka phethe ogula ajikeleza isinagoge afuna la angangena ngakho hayi man ukuzibonakala kamthwaleni madoda umthwaleni impekse phezulu inyawo ziyele ikhanda nakho haka nakho na kunamadoda athwele umuntu ngike ngayisho le ngiyibona iunbalance manje ubaba ngathi umndenyana lo mfowethu ayikho somphethe kahle na ya kodwa woza baba angicela ibhuti ngiyabonga nje ukuyinikela inkosi ikubusise ngicela nangu baba ongathi uthe kuba mude ya usiza lapha ngifuna ukuthi wena mfowethu ulengana nami lapha lo hlelo lemumva lapha akuboni kahle uyabona lo baba nalo hlelo lapha egcine nawo uJesu umile lapha uyafundisa sekufika amadoda athwele indoda efe uhlangothi ayilethe kuJesu now mayefika umnyango kuvalwe ngomuntu kugcwele abantu phakathi kugcwele abantu ngaphandle abanye babehlola ngamawindi ngamafasitela wesinagoga befuna ukubona lo Jesu owenza imangaliso nanka amadoda athwele indoda efe uhlangothi efuna ukumngenisa nokumbeka phambi kwakhe babefuna ukumngenisa phakathi kwisinagoga bambeke phambi kwaJesu engafumani ukuthi angamngenisa kanjani ngenxa yesixuku awu madoda jikelezani umnyango uvaliwe nijikeleze isinagoga nifuna na uJesu yonke lento yenzeka ngaphandle mind you yonke lento yenzeka ngaphandle uJesu yena uyafundisa phakathi
lesikhathi lamadoda elokhu manje ejikeleza umnyango uvaliwe kodwa kusame ngakushubele la Umhlathuze uvaliwe umnyango lamadoda langa afuna indawo angangena kuyo azokwazi ukuthatha lesiguli basibeke phambi kwaJesu lamadoda anenkinga abhekene nayo athwele umuntu ofe uhlangothi ajikeleza isinagoge njengoba benza nje ningahleka nina kodwa ke this is a thing, this is a scenario la into beyenzeka afuna indawo angayitholi indawo qadelela mntanami akhwela phezukweni ajikeleza agcina sebona ukuthi ayikhona lento ayenzekile base akhuluma namadoda bathi oyedwa akakhuphuke akhwele phezukweni oyedwa akakhuphuke itempisa zovela la akhwele phezukweni shashani bobaba oyedwa akakhuphuke eze la ngikho yebo basakwathi bambani wathi oyedwa bambani bafowethu bambani mina ngiyaqaqa ngiyakhuphuka manje ngikhuphuka phezukweni umayefika sondela baba ngiyashumayela buya la mayefika lo phezulu phahla lwendlu mayefika phezulu phahla lwendlu wathi bafowethu msondezeni uthwelwe ngohlaka lo uphezulu laba baphansi wasemamukela lo wadonsa wamdonsa lo wamlalisa phezulu phahla lwendlu hambani nani nikhuphuke madoda lona ulaliswa fuhla ngothi walaliswa phezulu phahla lwendlu uJesu phakathi kwisinagoge yena uyafundisa ngaphandle kunento enzakalayo akhuphuka namadoda aqaqa phezulu umayafika phezulu ngoba iminyango yonke ivaliwe kugcwele abantu hlehlisani pulpit na kugcwele abantu uJesu umile la Jesu uyashumayela uyafundisa uyathisha uJesu lamadoda abona ukuthi iminyango yonke ivaliwe engenisa kuJesu lamadoda sedecide award kodwa bafowethu melaphile umngani lamadoda seqaqa uphahla lwendlu qaqani madoda qaqa uphahla lwendlu lamadoda qaqa uphahla lwendlu uJesu uyafundisa useyazi uJesu kunomsindo owenzakalayo kodwa uJesu focus kulento ayenzayo aqaqa uphahla lwendlu nalelani kunalela kwavuleka athatha uphahla bekela eceleni kwavuleka asethatha lo muntu lo ofe uhlangothi amehlisa uJesu ukhona yedwa yini Nkosi yami khona yedwa na uyamfundisa ngenza uJesu mana lapha ubukele kubani ngithi uyafundisa buka kubani lona ungenza umzekelo uyafundisa ima njengomuntu ofundisayo uyafundisa uJesu lo lamadoda saqaqile uphahla nawathi lamadoda ambone uJesu sondele emuva kancane mfundisi wami sondele emuva nawambona uJesu athatha lo muntu ogulayo lo olimele lona ofe uhlangothi bamehlise ngestretcher bamehlisa lephansi la uJesu emikho bamehlisa wafika phansi amadoda lalani ngezisu phansi wena mana lapho lalani bobaba ngiyasebenza lapho now sebalivulile uphahla baqaqa uphahla bamehlisa lo usemile hawu uJesu nakathi pha uJesu wathi wow Jesu khona okwenzakalayo la Jesu laba ngoba umnyango uvaliwe ngumuntu lamadoda lala ngezisu abuka ngembobo la abaqaqe khona phahla sebabuka uJesu ayangazi noma abantu basemhlathuze bayizwe ebona ukukholwa kwawo uJesu wathi mngane uthethelelwe izono zakho
ababhali nabaFarisi baqala ukuzindla ngokuthi kubani lo okhuluma ngokuhlambalaza kubani ongathethelela izono ngaphandle kukaNkulunkulu yedwa na. Asibuyeni ngakhisithombe manje. uJesu mabehlisa lo ngohlaka bemehlisela phansi ngoba baphekwe endlu lapho. Malo efika behlisa intambo behlisa uhlaka ngentambo efika kuJesu ifika le ndoda iqhubeka ilala. Uma ilala uJesu abesekamisa isermon noma i-teaching bekayenza amise kusho ukuthi ifocus amehlo kaJesu ayekade ekubantu ngoba uyafundisa. uJesu abesekathi wait a minute amise abantu bese shintsha i-eyesight yakhe ingabe sabuka abantu abesebuka phezulu ophahleni lwendlu. Mayebuka phezulu ophahleni lwendlu athola amadoda awu4 abuke phansi ehlise umngani wawo ofe uhlangothi. Abesethi uJesu mayekhuluma kubantu ekhuluma ngamadoda alethe umuntu ofe uhlangothi. uJesu ebona ukukholwa wathi ngane uthethelele izono zakho. uJesu wabuka lolu kholo olungaka. Lolu kholo olungaka lamadoda waseyandlula kulamadoda wayeseza kulo onenkinga noma lo oyinkinga ngoba lo uyinkinga yalaba manje njengoba bamthwalile nje beza naye la. uJesu wakhuluma nale4 wathi angaze ngilibone ukholo olungaka wabeseka yandlula kule4 wayeseza kulo. Uma eza kulo fuhlangothi wayesethi uJesu kubambe lo wayesethi uJesu kulo ofe uhlangothi wathi mngane yini ngane uthethelelwe izono zakho. mngane uthethelelwe izono zakho. Now number 1 from the beginning of the story iBhayibheli lisitshela ukuthi lona wazalwa efe uhlangothi noma lo wazalwa eright uhlangothi ngokuhamba kwesikhathi lobe soliyafa asitshelwa lutho sifo salomuntu lo kodwa nje sitshela into eyodwa ukuthi wayefe uhlangothi. Abangani bakhe baqaqa bakhuphuka babaqaqa uphahla lwendlu bavuna phezulu lapha erufini. Mabevuna erufini basebamehlisa bamehlisela la uJesu emekho. Na uJesu ebona yonke lento. Remember, Jesus was 100% a son of man and Jesus was 100% a son of God. Now let me talk about Jesus as a son of God. Let me leave Jesus as a son of man, but let me take up the issue of Jesus as a son of God. Now what does it mean that Jesus was 100% a son of God? It means when these people, when these friends, they wanted to enter the synagogue, Jesus saw them. When this man was sick and the cause of the disease, Jesus knows the cause of this disease. Because remember, Jesus is 100% a son of God. It means he's omniscient. He knows everything. He knows the cause of the sickness. He knows the cause of the disease. He knows every trouble. He knows everything about this man. When this man fell into sin, Jesus was there. Can I preach in this place? He knew us. He knew us before we were born. He knew every sin about us. There is nothing that Jesus doesn't know about us. He knows you before you are saved. You used to go on taverns, drink alcohol. He knows you. He knows he saw you when you slept on the street. He knows you. He knows you when people abantu bekuprelela okubi ubekhona ebubi nawunayinto emdonsa usedonswa ukholo lwamadoda lento le imuva uJesu because God is not moved by our tears. God is not moved by our problems. God is not moved by anything, but there is one thing that moves God. Our faith moves him. When we have faith in him, our faith moves God. Jesus had no choice, but Jesus had to stop the sermon. Jesus had to stop the sermon and
problem. Jesus knows what you're going through. Today is your day. Jesus is going to set you free. Jesus is going to deliver you. Jesus will heal you. Jesus will open those doors. There is nothing that Jesus doesn't know. He knows everything. Wesethi lamadoda azange ehla phezulu afuna ukubona ukuthi uJesu uzomphilisa yini umngane wethu. Bahlala babuka embobeni yophahla oluqaqwe ibona bafula uphahla bamehlisa. Azamana kodwa khona kodwa lento iyezwakala yini ngathi ethekweni bayizwa kancane konala. Now uJesu wayesethi kule ndoda efe uhlangothi wayesethi ngani. Okay, before we come to that, now let us look. One, iBhayibheli ithe alisitshelanga ukuthi the cause of the sickness yi. But when we read the Bible, we find ukuthi Jesus knows what happened to this man. Why mfundisi unjalo? Because Jesus said to this man, friend, your sins are forgiven. In other words, this tells us that Jesus knows that this man ubenezandla zakhe zombili zisebenza kahle. But manje ukuthi uhlangothi lakhe lubulewe yini alisitshela iBhayibheli. Kodwa lento uJesu ayisho kulofu hlangothi uthi uJesu mngane izono zakho zithethelele. Now sekusinikeza a picture yokuthi this man was not born paralyzed. This man was well. Both of his hands were working. As the Bible doesn't give us the reason what causes the sickness. In other words, in fact, it's not important ukuthi sazi ukuthi azelo abenje yi. Because we are not interested. We past the luck. We are not interested. We condition, but we are interested in the healing and the deliverance of. Can I say this thing one more time? We are not interested. We are not interested in your past, but we are interested in your future. We don't care what happened to you. But we are interested. We are interested in your future. You cannot die like this. You must be healed. You must be delivered. I'm here to prophesy, Umhlathuze. You shall not die before you receive your miracle. I'm here to prophesy upon you. You shall not die before you receive your deliverance. The time is coming, and the time is now. Jesus will set you free. If he has set this man free, we are just creating a picture. Let us create a picture. The Bible doesn't tell us the cause of the sickness of this man. But from what Jesus is saying, we assume that this man had both hands were functioning, both of the hands were working. Then let us look then what causes this lame thing, what causes this sickness. Somehow, when we look into the past of this man, it might be the hand of this man was affected because he was a person who steals from other people. Someone might happen, someone has hit and destroyed the hand. We don't know. The Bible doesn't say anything. Now asazi ukuthi imbangela yokufa kwalesandla salomuntu yi kodwa from kule mpendulo kaJesu ethi son, your sins are forgiven. It gives us a picture yokuthi this man was committing a sin. This man was stealing from other people. This man was robbing other people. He used to take from other people illegally. So now other people, it's either they have cut the hand or other people they've destroyed
destroy the hand, or other people they have bewitched this man. Selufe nje uhlangothi wabantu bamthakathi asasebenzi. Akungabi ngathi ngikhuluma ngento abantu abangayazi. Siphila kwi-society, siphila emphakathini wanamhlanje wabantu igenge ihlaselwe umoya. Namhlanje yonke into labantwana legenge namhlanje idayisa everything. Bayantshontsha emakhaya imali, bayantshontsha ema-next door, bayothenga ama-drugs, badla ama-drugs. It might happen umakhelwane wathi sengikhathelwe yinomntwana kamakhe wamthakala. Mhlambe le ndoda ife uhlangothi ngoba ithakathi, kodwa ngithanda abangani bale ndoda abayiyekelanga, bayithwala bathi siyanayo la uJesu akho, bayehlisa bavula uphahla bazalana ke ningivumele. There are things, oh commando shada, there are things ezingadingi le prayer yokuba patient. Pray with bazalwa kunezinto eyidinga ukuthi kuze zenzeke kufanele ube aggressive, kufanele ulwe, kufanele ufohle fohla bafanele kuthemnya bamina basiba basithi uJesu. Abantu uJesu asakwazi ukubona usithwe abantu, sisithwe abantu sasibathe siyabheka uJesu asimboni, sibathe sivela ngapha uJesu asimboni. Lamadoda athi okay bavalile iminyango bayasitha ukuthi uJesu siyambona, bathi siyakhuphuka, sikhuphuka siya phezulu, bafika phezulu bavula uphahla. Bazalwa asifundeni by power by force. The devil is a liar. Siyangena, siyangena, siyafohla, bavalile iminyango, siyokhala uphahla, siqala phezulu, siyangena, siyokhala uphahla, October, siyangena, by power by force, siqala uphahla, esidingayo sizomthola. Angizizwa nje ngizosiza labo bantu, ngizosiza abaphakathi kwesituku, ngoba ubosiqaphela isituku ophakathi kwaso. Esinye isituku ophakathi kwaso yilesi esivimba uJesu ukuthi singaboni. Angifuni ayikosiyami ake ngikhulume ake ngisize abantu ngoba kunesituku esivimba uJesu, esivimba umfundisi asakwazi ukufinyelela kuye, umfundisi asakwazi kunesituku esimvimbayo phakathi kwecrowd, kunesituku. Nawo ake ngisize naba abantu, ngicela ukusiza abantu, siza abantu abaphakathi kwesituku kodwa isituku esingakusizi ngalutho. Uphakathi kwesituku kodwa mzukwana unenkinga, akukho noyedwa ovela usiza abantu abahamba necrowd, abaphakathi kwecrowd, ngoba leya crowd idumile nawe sophakathi kwa hayi ngoba nethi nje ufuna nawe ukwaziwa. Ake kusize mzalwa phakathi kwesituku.
abanye besisiwami baningi uma ngabe izinto zihamba kahle ngeke ubone noyedwa mase kubheda izinto kodwa there is always a true friend who stand by us. Waphuma lo mama wathi lo mama angifuni into eziningi. There's only one thing that I need. I just need his touch. Wafika lo mama isixuku njengasemhleni saqala. Nakathuthi lo mama waze wakhasa ngamadolo ngoba efuna ukubona uJesu ngoba la kwakhona khona uJesu wayefuna nje ukuthinta umphetho wengubo isixuku saloko semvembeni. Wagcina sethi angabe ngamadolo ngoba phela ngowesifazane kanti enye into nginale nkinga yokuthi nginale nto wakhasa lo mama ngamadolo uJesu semile wakhasa ngamadolo lo mama elokhe mzalwane ufuna ukubona ufuna izinto zakho zenzeke lesalo zakho laka softly Father in the name of Jesus Lord I pray in Jesus uyadlala uyabona mkhulu wanifanele ukuze kube ngathi ungena enyameni uthi hayi man ngikhathele yini amademoni hayi fusek Satan fusek bayashumayela kusiyami baze babiza inhlamba epulpit isikole naso siyaccount ufuseka kusenhlamba ufuthek usho ukuthi go away sikole yazi abantu bayithanda kabi wonke lokho engushilo ngeke bakufake ko WhatsApp nako Facebook bazofaka nethi ufuthek ngicela ukubasiza leli gama elithi futhek igama le-Afrikaans elisho ukuthi nge-English go away, move away. Shupha abantu bazi ukuthi ufutheke inhlamba kuyanisiza ke manje funa ukuthi noma niyifaka lapha enkundleni lezi ya la nifaka khona izinto zethu nizenze umdlalo kanti thina siserious siyashumayela ngiyayiphinda futhi lento ngithi mina umkhuleko owenzile wokuncenga nokuphaphatha isikhathi sawo siphelile umkhuleko okufanele uwenze manje umkhuleko wokuthi ngifuna izinto zenze makwabe uhlushwa abathakathi na uthandaza ubabiza uthi nina abathakathi mani nikhohlakele mani niloko nibambe izinto zami fusake uthi baba wonke amadimoni abophinto zami njengamanje ngitawafuseke phambi kwami ngitawakhulula iy'mali zami ngitawakhulula abantwana bami ngitawakhulula umsebenzi wami nina abathakathi hayi you're the one that has to take it by power, by force. Dalo umshado wakho wakhulula awukosi awubami ihwanga nje phuma phakathi kwesituku you rather uhambe nalamadoda nje Amanu uhambe nalamadoda nje amadoda risk impilo zawo akhuphuka khona phezu kwendlu aqala uphahla ukuze umngane aphile ngiyabonga abafowethu masengibusise lalela as I'm closing the four men abaletha umngani wabo bamfaka baqala uphahla laba bantu laba ababanga nengqondo yokuthi hey kodwa phela la sesimosha isonto yazi hey mase siqala uphahla lesonto abantu khona nje bazothi siphilile kahle no these people they didn't have a second thought. They decided that
that they will open up the roof and let the flame to Jesus. That was a crazy faith. Yile ngisho ukuthi lolu kwakuukholo gogo oluphambene oluhlanyayo olufana nalo wesifazana okwathi kugcwele abantu kugcwele wafohla nomama lokho efohlile nje lokho efohla nje nomama abanye amadoda athi nomama wenzani yini inkinga ya nomama kodwa nomama nje ukuthi sorry baba aqhubeke nohamba aloko nje ethubeleza nje abanye bathi hayibo wenzani nomama kodwa athi ngiyaxolisa baba kodwa angastopha aqhubeke abasalwa ngenzeka kule nyanga edlulile uzabile ukuthubeleza wazama ukuthi ungene bayavala abantu basithi uJesu fohla ngenkani ngena ngenkani usungena usuthi ngixolisa mfethu sorry ngena ngenkani sorry bhuti ngena ngenkani usuthi sorry kodwa ube uyaphi uthi sorry kodwa ube uyaphi. May the Lord set you free in Jesus' name. May Jesus set you free. May Jesus open doors for you in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, be free. Be free. May Jesus set you free in the mighty name of Jesus. Ayikhululi Nkosi kuzo zonke izifo nakuyo yonke imoya ehlasela impilo yakho. In Jesus' name, shine izandla uNkulunkulu. Ake sibe thina sonke ngezinyawo. Orabasaya. Shakatapapa. Shikatapapa. Shikapatokosha. Rikapapa yondona bosa. Rikatataria babosa. Rikatapakasaya. Ai foka. Akupasha fula bafanele mnyango nje fula Jesus name shayizandla zakho ngoNkulunkulu oshamba khosa yena mama hosi iya baba bosekele Father, we thank you in Jesus' name. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga Dwala. Siyabonga Mdala wethu. Siyabonga Alpha. Siyabonga Omega. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Jesus' name. Thank you, Lord. Shayizandla zakho kakhulu. Ngicela size sonke. Abanye bavele ngapha. Abanye bavele ngapha. Shifta mfowethu, shiftela lapha. Noma ukhwele phezulu. Wozani. Ufuna abantu babuyele emumva ngofaith. Ngefaith ehlanyayo, ngefaith efohlayo. Ngefaith eqaqophahla, ngefaith evula phezulu.